liqolo singakophanti hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophanti Awu hey mshana usubuyile ngizange ngikubona. Kunjani? Yaphila njani? Sikhona. Awu ngangakuthola kahle mshanami. Bengikhala. Ukhayelani? Khona umunye umfana ongishayile esikoleni. Uthi khona omunye umfana owenzeni? Ongishayile emalungu. Shulu lo mfana akazani na mina. Ekushayelani? Befuna imali yami mina ngangafuna usiyangishaya. Uba yena lo mfana? Omunye umfana kuthiwa uRoto ufunda ugrade 7. Khona umfana ungavana sikwashaya umshanami nje kanjalo. Uhlalaphi? Angimazi malungu. Uthi uyangazi kahle lo mfana ukuthi ngubani mina. Ngazi malungu. Uzongazi. Lalela kusasa lokusawu ngiyeza lapha esikoleni seni ekseni. Ngizodila naye mina mshanami. Ngiyabonga ngajabula kakhulu malungu. Wena hamba kokho umlinde esikole lapha endlini. Udle nesitambu lala. Mina kusasa lokusayo. Kusasho namanje ukuthi ngiyeza lapha esikoleni. Yebo malungu. Usha umshanami nje. Sodlala amabhokolo la. Dabulisa inkomo nangibhedela. shona malanga sekukude lapha engiyakhona shona malanga Sorry siswa. Uzikhona ukudla kukhona? We yazi ngisaphekile Nkosi amade ngilalele mina. Awodwa Nkosi yami. Njengoba ngilambe kangaka. Hawu ehlisa umoya. Sekuzovutha ukudla. Yo, hayi okay. Siswa ngicingezela ifavor phela. Ngifavor yani manje leyo? Qala uzovuma kuqala. Hawu Siphi. Isho phela ukuthi ifavor yani ngizobe sengiyabona ukuthi ngiyavuma yini. Ngeke unqabe. Khuluma Siphethu. Ha okay siswa. Usena ngolesihlanu wathi angibuye nomzana ngosomloko yabo. So mina vela ikhohla yonke le yonke. Enamhlanje cishe ngaxoshana nokuxosha. Eyicelela bana siswa ngicela ungiyela bandla. Angivumi nje leyo. Yabo leyo ke ile ngingayenzi khohle. Ha ngiyacela siswa. Hayibo Siphe ngizofika ngithini mina kuse? Uzomtshela ukuthi ngangekho right. Ngimqambela amanga ngithi awungekho right. Phela nawe siswa uzomgoqa. Uma ukhuluma iqiniso ngingavela ngixoshe mase ngibo sikhothini. Hayi yabona Siphe mfethu. Lento yakho engacabangi. Isifaka nathi enkingeni manje. Ngizothi ngempela mina kuse. Awuzosiswa mzoqamba amanga. Hayibo ngizoze ngimqambela manje nawo lo veleni. Ngakuchazele nje siswa ngalela langa. Yabona Siphe mfethu lento owungichazela yona nje umsangana ayikho angizwanga. Siswa ngangisaba ngempela yazi. Ungangifaki nje inkingeni zakho Siphe. Awuye, Ntwana. Cela udlulelana. Usho mina bhuti? Sho ngisho wena. Oh. Yebo bhuti. Sho hamba kanjani? Hamba kahle. Angisifunda agwegona. Yebo ngifunda khona. Yamadla mfana ethi uRodo. Ngiyamazi. Kwangcono. Ukuthuma phela uthi ngitshelene ukuthi ngithe wafika ke izolo. Ngithi wafika ke izolo. Ngisho njalo? Yeah. Oyibo. Unibungamtshela ingane isikhathi efikile ngoba phela ngithuma lokho. Akafikanga izolo. Pho wena uthi ufikile bengafikanga? Qonda ukuthi ngimlindile izolo wagcina engafikanga. Nje uthi wafika ke izolo. Qonda ukuthi akafikanga? Yeah, ngiqonde lokho. Ayi, iyangididala into yakho mina bhuti. Ntwana, wena fika usho njalo nje uzobamba naye kweza ukuthi ngiqonde ukuthini. Oh, ngifike ngithi uthe ubhuti ba. Bhutizi. Oh, ngifike ngithi uthe ubhuti izange ngikutshela ukuthi ngifike ngithi uthe ubhuti izange ngikutshela ukuthi wafika ke izolo. Yeah, usho njalo. Okay, ngiyakuzwa ngizokwenza njalo. Okay, ngiyabonga Ntwana. Sure. Sure. Kusese. Sho bafu. Gcinile kule ngane izolo. Ngicine nganga mfethu. Hayi, buntu ucabanga ngani? Abe nginqena boy.
Bunqana noma bunqana tete sikhuluma ngayo izolo. Cha mfethu uthi nje bengekho emfuthweni yokushela izolo. Oh. Awuthi namhlanje ukhona mfana ngiyaya kuleya ngane boy ngibuya nayo iphile. Kade ungatholi ipani lapha. Mina nepani ekude kabi le yabo induku zami ngiyithemba mina baba. Ushosho ayithemba induku zakho. Ya bafa boya ba yempini ngibuya nayo leya ngane khulileka. Mina ngifisela inhlanhla mina nkabe yami. Yabonga bafa. Kodwa mayakugaba zokuhleka nje mina. Yangitshela boy mina nepani ekude kabi le. Awara mnganami. Sho hamba kanjani? Akuhamba kahle lapho. Hayi umoja mfethu umoja. Sho. Mfethu yaza ngikho hepa le ndaba yizolo. Indaba yezolo iphi indaba manje? Awufethu leyo ukuthi nge-office ngangafica umuntu. Hayi nangoke kushushu. Namhlanje sokhuluma le ndaba yama-report kanti ayipheli yini yona? Cha ukuthi bengicabanga ukuphindela khona ngiyozama funa namhlanje. Uyozamani shushu, uyozamani. Uyozama ukubangela othisha isicefe. Hayi kodwa hamba mfethu anginamona mina hayi. Ngizoya vele uzama ngisho sengibaba ngelesicefe as long as ngigcine ngiyithola into engiyifunayo. Hey shushu nesicefe uyezwa nesidina. Uhambe la mfethu uhambe yinenkinga eningabi mina. Hayi ngeke ndoda ibheke into ekhuluma nami uzoqhokeka uma ungabhekile. Hayi ngizengiqoke nginguboni mina. Soxabana nerodo yazo. Uhambe mfethu la. Hey. Abo wena. Umuntu uzongibangela isicefe akazi unenkinga eningabi mina. Awona Nyasa. Sure, mfethu hamba kanjani? Aku right mfethu ngezwe kuwena. Haku right mfethu. Yazi mfethu kunento ade ngicabanga la. Shuthi siyafana ke yazi. Cause nami mfethu uyazi bekhona into ngicabanga. Yini le ade ucabanga wena? Hayi, akuqale wena. Wena vele yini ade ucabanga? Hayi sasuqala mfethu ngiyakudedela. Hayi okay. Yazi bengicabangani mina mfethu? Bengicabanga ukuthi sami sekulapha ngiMr Mkhize mfethu soxolisana ngalento esayenza. Hawu, into esayenza. Usho leyo ucula? Ya mfethu. Yazi mina ngisafile ngazi ukuthi mfethu lo mjido sasidinele mfethu. Hayi mfethu, noma ngasidinela mfethu, vela akasifundisi. Nyosi mfethu. Ya akasifundisi impela mfethu Mr Mkhize. Kodwa mfethu unendima enkulu kabi mfethu ayidlala esikoleni masho uqabane naye mfethu ngeke uzwe indawo. Hayi bo, ngeke uzuye indawo kanjani? Nyosi mfethu. Mr Mkhize yena wenza ama reports yeso. Unamandla wonke wokufelisa. Cabanga ke thina mfethu mase sasixabele naye ke mfethu uzosopha kanjani? Hayi bo, uMr Mkhize wenza ama report. Xa unamanga ndoda ama report enziwa othisha. Ndoda, ama reports enziwa Mr Mkhize mfethu. Akwazi unake imithenziwa ngumshini lapha. Oh, ngiyangibona. Manje awusho uMr Mkhize njengoba engasifundisi nje usuke sewazi ngani ukuthi ubani kufanele afeyile uba kumele aphase. Ubuza kumbuzo mfethu. Kodwa nama ngazi, yabo. Ngicathi othisha bayamnikeza mfethu amamake bese yena ahambe wabhala ema reporting. Oh, ngiyabona. Hayi kodwa sikhova ngikukholwa mina mfethu. USemkhize ahlangene nalento. Kanti uyahlangana ke mfana wami. Futhi uma ungiphikisa singahambe sibuza nombala esikoleni. Hayi mfethu sesingamane sibuze nomba mfethu. Ke ngiphikisa shusho. Ya ngiyaphikisa. Okay, asambe siyobuza manje mfethu. Asamba. Shorod. Sho hamba kanjani? Ku right. Bese nomyalezo wakho la. Umyalezo. Kambe yini umyalezo? Hayibo, owazi umyalezo? Hayi mina ngiyazi leyo nto kambe yini leyo? Rodo sawazi umyalezo futhi wena manje. Kanti ni message ngesiZulu. Message. Oh, umyalezo. So phasa nje kodwa mfethu. Awangitesti mina, yes, ungangitesti. Hawu, uzophendwa amatafula manje. Kanti ini ngabafana washanga bangimela nje. Yebo, singimele ngani manje? Ngale ndaba yama report, soxabani bafana bami ngenitshela. Ish. Yamangaza Rodo. Serious bafana ngizonigqema mina. Hayi kodwa adluleke lapho mfethu ngithunyiwe la kuwena. Uthunyo ba? Thunyiwe lo mjide ekuthulo. Ish, kumbe bani? Lo. Yazi ngikhohlwa futhi igama lakhe. Oh, ngisazi noma uthe uze noma uza. Uze? Uze, uyena. Hawu mama kodwa Nkosi yami. Uthani mfethu? Uthe ngokutshela ukuthi izolo. Uthani izolo? Ngisazi futhi uthe izolo nginani. Oh, uthe ukutshela ukuthi wafika kizolo. Hayi mama ngazayifaka inkingeni. Shembe. Indaba Rodo zishabi kanti. Ayi mfethu kulenza ubekutshele. Awu. Ningaphela madoda nibulawe stress nokhuluma bolovo.
Ayikhululeka mfethu. Okay, ngisawuchama ngiyabuya. Ngazi bengenzani azayifaka inkingeni. Oy. Sawona se. Ya kunjani? Ngiyaphila sekunjani wena? Ngiyaphila nami. Yebo, ngisacela ukubuza la sekuthi ama reports aphuma nini? Aphuma nini? Mana beningakawatholi? Cha, kawatholi se. Awu. Kwathiwa ngiwathola nini? Akushongo se kodwa thina sasicela ukuthi azothola uma sekuvula igoli. Awu. Hayi, mhlambe ke asenziwa nizowathola. Kodwa ke ngizoke nginibuzele nami njengabafundi besikole sonke. Yebo se, ngiyabonga. Oh, okay. Hello. Hey mphathi. Okusho ukuthi lizoshonela namhlanje selikhona isecurity. Indaba ezinhle lezo mphathi, indaba ezinhle lezo. Hayi asibonge. Mphathi, ave inja kodwa. Engabe ungilethela nothisha kulesi sikole ngoba phela siyashoda nothisha. Awula bafo. Sure. Yazi bafo sinenkinga la mfethu. Sinenkulumo mpikiswano la sinobafa yabo. Manje bafo wena uzosisiza mfethu. Besicela ukubuza mfethu uba uthisha umazi yona mfethu wenza ama reports esikoleni. Thisha wenza ama reports. Akuyena uMiss Mkapazi? Hayi ngeke baba. uMiss Mkapazi kanjani ebeyifikela manje nje? Pho wenziwe ubani? Imake mfethu shothi wena awukazi uzuze mhlawumbe ekuthiwa uMr Mkhize wenza ama reports? Hayibo. uMr Mkhize uhlala lapha nento ezothisha. Yabona Sco, ngikutshela sami sobuza umunye. Hayi ngeke bafakazi lutho lo. Asami sobuza umunye. Ngineshow mina ngizowina baba. Ngineshow. Mira paz. Mr. Dlomo, Mphathi. awusho. Ama report nagcina ningawakhiphanga. No cha mphathi hayi sasingawakhiphanga. Yini imbangela yalokho? Njengoba wazi wena mphathi ukuthi sinenkinga phela leyo kushodelwa othisha. So manje bekuba nzima umsebenzi ububa mningi sigcine ke umuntu ethi meqeda isubject yakhe aphinde futhi ahamba ayobamba kula amanye ama subject angenabo othisha. Lokho kwenza umsebenzi wagcina usuyindodla. Sagcina singakwazanga ukuthi ke siqede kusane isikhathi ukumaka. Kuyazwakala. Ngoba ke benisamaka nagcina ningawakhiphanga izikole ezivalwa. Aniwakhiphanga nganike ngolesihlanu noma benisaqhubeka nisamaka. Hayi cha mphathi hayi ukumaka sesiqedile and futhi sengize ngasubmita ke ku Mr Mkhize ke ama marks. Hawu ngoba senisubmithile pho yini evimba ukuthi ama report akhishwe? Hayi angazi ke nami kodwa ke akunankinga ke ngingahamba ngiyokuzwela lapha ku Mr Mkhize ukuthi kubambephi. Hayi impela awuhambe ungibuzele kuyena njenge HOD yalesi sikole ukhombise nawe ukuthi uyabona uyasifuna lesi sikhundla sami sokuba uprincipal kodwa hayi ngisaphila kulesi sikole. No hayi kulungile mphathi ngiyakuzwa ngicela ukuthi ngivele nginikele khona ke njengamanje. Mana awuthi kuvele kuye mina khona ngisale sendlula nasempompini ngiphuze namanzi. Nawo mphathi awusezobamba noma ingane nje la uyithume khona noma uyeke ngizokuthi ngikubuyele nawo amanzi mina uma sengibuyekela uMr Mkhize. Hayi
Khuleka Mr. Dlomo, khuleka. Vele bengifuna nokulula nomzimba. Umuntu kade ehleli lapha e-office. Sengaze ngiphinde ngigule futhi, baphinde basebenzise u-medical aid wami. Ya kunankinga mphathi kulungelayo ungahamba. Ya. Awona sure. Sure, hamba Shaya ku right bafa. Sure. Hayi njami sinenkinga lapha esinobafa yabo. Shuthi manje siyaphikisana mfethu yabo. Manje wena mfethu umuntu ongasiza. Bafa sicela ukubuza ukuthi uba uthi ushomazi yokuyena owenza ama reports esikoleni. Mina mfethu ngolwazi lami ngazi ukuthi usemkhize wenza ama reports. Abona nje sifethu ngelethi usemkhize babenza ama reports. Akodwa still mina mfethu ngikukholwa. Okay, asambe nsekomunye kokugcina ngicimfe mfethu lesakuyena futhi ngikhathele ukuhamba manje mina. Sawa. Amajita lawo. Phaza. Kumjita mfethu. Mphathi. Mkhize, ama-report weingane aphuma nini? Azophuma mphathi. Nini? Maduze mphathi. Maduze nini? Ngoba phela uMr Dlomo uyangitshela lapha ukuthi ama-results kade bawasubmitha la kuwena. Wena ama-report awuwenzile. Yini evimbile? Kushodani? Akushodi lutho mphathi ukuthi bese ngikhohliwe ukwenza. Ngoba ubhizi udlala amagame la? Hawu mphathi ngathi ngiqala nje ukudlala Nkosi yami. Hey, awuqala ukuyidlala le game. Uyakhumbula na last time ngizokubuza mayelana nodaba lika Mr Myenti. Ngafica udlala yona le game man. Yini ayidlaleke ekhaya? Iyadlaleka mphathi ngiyaxolisa kakhulu bandla ngicela ukusuma manje ngikwenzeke. Hey, wenze khona manje akusheshe man. Ngifuna kushayela lo hlanu lo esiyakona ama reports weingane sephumile. Yebo khuleka mphathi kanjani? Hey, emaklasini. Hey mphathi, awusho umkhizi uyamthola kodwa. Hey, ngiyamthola lo mlisa lapha e-officeini lakhe. Uthini ngendaba ama report? Hey, lo mlisa ngimfica udlala igame lapha yana, mangimbuza ngodaba lama report ungitshela ukuthi ubesekhohliwe. Kuyenzeka yini ukuthi umuntu akhohlwe ukwenza umsebenzi wakhe? Buka, ngize ngayithatha nansi ifoni. Hey, yazi ukuthi ingoba mhlambe usanenkinga encane. Hey, azokhabazela sizombulala istress. Yinkinga zanzona lezo. Hawu. Ubengakakuchazeli? Hey, mina ungitshela insumansumane. Umkhizi uthi kumina. Hey. Fwadla mfethu nginenkinga mfethu. Nginenkinga wena bafa mfethu umama phela umsebenzi yabo. So nini? Kathi sizovala ikole yabo. Phela umsebenzi kumama. Uvala ikole nje sihlele ekhaya naye. Yabo. So mahleli naye mfethu umama. Aba umuntu nje mfethu one stress, yabo une stress yabo ngokuthi phela asasebenzi. So umama mfethu ubengaphuzi, ubengazenzi into wrong. Yabo. So kuthi makhamba isikhathi kathi sivula nje yabo. Ngimbone ngingasamtholi kahle yabo ngibona ukuthi okay khona into asenze wrong. Bese iqala ke sephuza mfethu umama. Yabo mayiphuza umama mfethu senokufida ke endlini sometimes afike late yabo bekungcono yabo efika late. Yabo nje izolo mfethu abuyanga yabo uzafika ekseni ngicabanga mfethu singiza emsebenzini. So manje lento ngiphatha abhlungu. So mina bafuna ukuthi angibuze kuwena mfethu ukuthi ngenze njani. Yabo ngenze njani mfethu ngihlale ngilinde yini noma ngibonise lapha noma mhlawumbe ngimiyeke manje yangihlula kahle. Hey, fokakhabazela mfowethu ubhekene nengwadla, ubhekene nenkinga ayitheka. Kodwa ke mfowethu kuye kuthiwe kubalekile ukuthi mawumuntu nenkinga obhekene nayo ukhulume ngoba siyothi siyezwa ngelinye ilanga usuyilingisile lapha e-office asazi ukuthi kwenzakaleni. Mfowethu umama
kuzofanele umbekezelele. Usestagini la impilo iguquke khona kakhulu. So aka-understand noma liyaphuma noma liyangena yini. Uyabo? So ukulahlekelwa isinkwa semihla yakho ngemihla kuba enkulu kakhulu leyo. So kwenza ukuthi agcine engasacabangi straight, enza izinto acabanga ukuthi ziyamjabulisa yena while zilimaza nabantu asuke sesondelene nabo abamthandayo futhi nabamkhathalelayo. So ukumshiya angeke kuze kube isolution njengamanje because usemzimeni uyakudinga. Yabona nje uhambe ebuya late yabo phambili bebuya late so manje ngimkhuza besixabana mfethu lapho lo muntu umnengane encane ahambe isale ngihlupheka ingane yakhala ebusuku yazi nawe samadoda phela sikwazi singithulisa ingane sikwazi ukuphupha ingane so nje yabo manje ekseni nje ngizala emsebenzini singakhulumisani ngokuthi ubuye ekseni into enjani phela leyo. Hayi ngiyakuzwa kodwa kuzomela iqine lensizwa kuzomela iqine ingavumi ukuthi izinkinga zayo zasekhaya zimhlalisele la esikoleni ngoba ngizomxosha mina. Hayi kona hayi uqinisile mphathi ngizoke ngizame nami ukuthi ngikhulume naye Nkosi yami. Hayi impela awukhulume naye nami ngizozama ukukhuluma naye. Hayi ngathi nensizwa ezayo. Hayi akunankinga. Siyaphila insizwa. Siyaphila ninjani? Awu siyaphila. Angazi noma ekagwegweni la. Hayi ikhona impela. Ikhona awusibonge. Ngingamthola uthishanhloko wesikole. Yini ngibukeka njenge-security? Yayi mina uthisha omkhulu. Cha ngiphuma kwingqwele security. Ngize ngokuzoqapha la. Ngqolonge isibongo. Angazi noma bese nazisiweni ngami ukuthi khona umthetho ozayo la. Ngiyeza ukuthi umthetho uthambe kakhulu la. Hawu hey nsizwa bese bengazisile impela hawu bese ngizwile ngawo ukuthi uyenza. Awusibonge. Mr. Jam uqhubeke nokwenza. Ngizodinga idala loludaba lensizwa ngifaka ku database. Hayi kulungile insizwa izobuya ikhulume. Nguzunga. Hey, Dwala. Elidlule la. Sawubona. Yebo sawubona bhuti. Ya. Hawu, siyaphila nathi. Ubhuti khona singamsiza ngakho namhlanje. Indoda yomZulu. Malume kagcina uDabula Isinkwa igama. Ubani igama? Dabula Isinkwa. Aho, mfowethu kwakuyigama elinjani lelo? Manje awusho ke mfowethu. Udabula Isinkwa makwenze njani? Laleyo mlisa uzongibuza imibuzo eminingi akuwona umdlalo. Asikho kuma interview la. Awu bhuti wami bengingalo. Umoya wakho oniwa yini ngoba ngithi ngibuza kahle. Umoya wami oniwa ukuthi kule sikole kunebhokolo. Libhizi libhokozana nomshanami. Ungangionakala umoya wakho kunjalo. Ibhokolo. Kombe ubuthe ubomshana nakho? Ugcina. Hawu. Ugcina. Manje uthi ugcina kunensizwa la emshayayo. Manaka. Ubani lo nsizwa akazange mhlamba akwazise ngayo? Hayi noma ngingalikhumbuli igama lalo. Kodwa uthi ufuna ugrade 7. Hayi, akwazi ukuthi ngafunda ugrade 7 ngoba phela lelo bhokolo lelo elisa ngasekhaya liyagula. Alikho. Yewe, umshanami ufika izolo ekhaya ekhala. Uthini mawuthi alikho? Izolo. No, uyangidida. Mfowethu, ngicela ukuthi uzame ukukhumbula kancane ukuthi uthe ubani igama lalomfana? Uthe ubani? Uloto. Noma ngishaye khona. uRoto ayifani naye neze lonto ngeke azayenze lonto uRoto man unesiqiniseko ngempela ukuthi uthe uRoto shuthe ngiyahlanya ke ngekhanda ngiyasangana mina eksena nduba ngizila ngifike ngaqinisekisa ukuthi uba igama lakho umfana lo wathi uLoto. Kulungile bhuti wami ngizocela mhlambe ukuthi ukulinda la kancane ngizama ukuthola yena lo Roto ngoba hayi angizwa kahle lenkulumo. Hey! Phuthuma lapho kaQuesta banongibuzela lo mfana lo uRoto.
mina bhuti. Sho ngishoyo. Uya wena Roto usuyibhoholo manje lesikoleni. Hayi cha se. Awuphasi na kahle kodwa manje usushaya izingane lesikoleni. Hayi usengishayi manje mngani. Mana-ke mlesa ngiyibuze lena mathuba. Kwenziwa yini ukuthi umshana amafike ekhaya ekhala? Ish ekhala. Kwenziwa yini impela mana? Manje ngiyakubuza nawe uyangibuza. Vele ubani umshana wakho malume? Ugcino. Ish malume. Kwasokwenzeka iphutha la. Ugcina wafika kumina wacela ngimakhele ushiphi igqozi. Inkaya yami sekuthenini angikwazi ukwakha. Manje nami ngahamba ngaya omunye umfana ngacela angakhele. Inkinga ugcina ngambiza inani kanti naye umfana wangibiza inani. Inkinga sekuthenini ugcina asafuni manje ungikhokhela imali yami. Manje la mfana ungangishaya naye ngale. Hayi manje nami sengiyashana la kugcina vele ubishashana ongcono malume ngeke. Ngiyayizwa yonke lento ongichazelayo. Mina ngumuntu ongandileke ngokukhuluma. Engikushoyo ukuthi phinda umthinto ugcina. Uzokudabulisa okwesinkwa. Udabulisa inkwa.